Inkundla iMoses Mabhida Stadium izosingatha imicimbi yokwethulwa kosomqulu bezethembiso zokhetho bamaqembu amathathu kulezi zinsuku ezayo. Kuzoqala i-EFF mhla zili-10 kuNhlolanja, kuze i-ANC kuyena uNhlolanja, bese-ke kuba i-IFP mhla zili-10 kuNdasa. Ubukeka uzoshisa phansi umncintiswano wesifundazwe kulamaqembu amathathu. I-EFF ithi inethemba lokusihlwitha. If uzobuka ama-elections a-2014, uma siqala sathola nje amavoti awu-70,000 kwisifundazwe saKwaZulu-Natal. Lokho kwasinikeza izihlalo ezimbili kwisifundazwe sosishayamthetho saKwaZulu-Natal. 2019 uma sibuya, sikhulile kakhulu by almost 400%, la sathola khona close to 340,000 votes in the province of KwaZulu-Natal. So akukho okuzosivimba ukuthi njengoba siye okhethweni kulo nyaka siphinde sikuphinda lokho. Iqembu elisanda kusungulwa elesekwa ngowayengumengameli uJacob Zuma, i-MK Party, lihlalise lobhojozi i-ANC. Lokhu kubonakele emcimbini yandulela omkhulukazi wokuhlanganisa iminyaka engu-112 lasungulwa, nalapho kugudlwe khona uZuma naleli qembu, kwavela-ke nokuthi uphawu lwalo luya enkantolo. I-EFF KwaZulu-Natal ithi i-MK Party ayithusi nakancane. I-MK Party enye i-project ye-ANC, so kunabantu ngaphakathi kwe-ANC abakubonayo ukuthi i-ANC iyaphela and iyafa, so sekubazama bayahlanganisa enye indlela yokuthi kambe mhlampe bengayivusa kanjani i-ANC ngaphakathi nayo yonke lento. I-EFF KwaZulu-Natal iphendulile ngezinsongo zowayengumsakazi woKhozi FM uNgizwe Mchunu, ofunge wagomela ukuthi umengameli we-EFF uJulius Malema uyolibeka mhlazane efile eMabhida Stadium. Lokhu kuza emva kokuphucwa uxhaso lwemoto emva kwezinsolo zobuhlanga. Kwafanele simfundise isifundo ukuthi ungayidelela i-EFF, umdelele umongameli we-EFF, thina internally will handle that and sizokwazi ukudila nawo, kodwa uma usudelela isizwe sonke samaShangane, you are trading ey'ntweni zokuthi ube tribal and uthatha isizwe samaZulu usifaka kule nto yakho. Yingakho-ke simfundise isifundo. I-EFF KwaZulu-Natal iqale kwaMashu eThekwini imicimbi yokugqugquzela abantu kuba behambele umkhosi wokwethulwa kosomqulu wezethembiso zokhetho wayo eMoses Mabhida Stadium mhla zili-10 kuNhlolanja.